Kanza kwethu asibaboniseni senzo kuhle. Jessel Brothers. Ake sibaboniseni senzo kuhle. Khuluma nathi ke njengamanje 0614723907 noma 0764010071. Mthathe nje abahlanu kuphela bazuka abaningi. 27 minutes past 11 siqala kamnandi siqala ngoZahara ethi umthwalo wami yangisinda. Mhlawumbe ngokucabanga kwakho wena lo dobolo besikhuluma ngalo lolu lokhu nakho uzithatha umntwana usemtholile ekugcineni yamthatha uyomlahla. Kuthini wakho kuphawula lapho? Noma mhlawumbe yini imbangela yazo zonke lezi zinto lezi ngokucabanga kwakho noma mhlawumbe ngokwazi kwakho noma ukubheka kwakho ke izimo ngendlela okwenzeka ngakhona. Umsakazo wakho lo Mkhona FM 98.6. Sakubingelela sabona. Baba wami. Kunjani baba? Ngiyaphila banisha. Ngikhona, khuluma nabani mina? Anjose kumfana mkhulu zangu. Yes, but. Oh hayi. Sike nje sibuyele emuva kancane ngamabomu. Yeah. Ya ngathi ngosonto uyakhumbula ngifona kumpostoli ngithi angathandazela abantwana abenza emhlabeni. Yes, ngiyakhumbula but. Alright. Uma sifika lapha yana ekhaya kubantu ezulwini kuyaliwa. Ukhona ukuthi kuthiwe abantwana ngithi bayisipho saNkulunkulu. Esivela kuNkulunkulu. Yes but. Manje uma sekukhishwa lezithiwo lapha yana kuthiwa abantwana abeze emhlabeni kuba khona abantwana abeze emhlabeni khona abantwana abatholakala ngokuthi bare umama wabo urejiwe angithi. Yes, kodwa ngicabanga ukuthi lokho sengenza ukuthi umntwana usungaze umlahle kanjeyana. Why ungamthatha uma sekumasocial worker noma mhlawumbe umthathe khona abantu abadinga abantwana. Why ke ungamani kumthathe lo muntu loyo umuse la abantu abadinga umntwana nothi ungenza into ehlungu kanje? Manje uma ngabe kuthiwa lo mntwana utholakala ngaleyo ndlela yabo umama wakhe uma kusaduma ikhanda kwesinye isikhathi asacabanga ukuthi manje umntwana yena uthi mayeseza esazomthola umntwana azi kahle ukuthi umntwana ngowami anginankinga angeke nginaso isikhathi ukuthi mina ngizokubala umuntu ngizoyikhulisela umntwana wami ukuthi utholakala kanjani anginandaba. Bese kufika leyo nto le demon yaSathane ukuthi uSathane mina umhlaba vele uzogcina ngakimi ngizowina ngizothumela ukufa bese ngithumela nothwala emhlabeni ngivele ngizowina. Bese kuyafika lento kumuntu kancane ukuthi ayi hluthwele inhliziyo yaphatheka bathi ha ngiyovela umntwana ngimthole ngale ndlela bengithi ngayikhohlisa agcina umunye semlahlileke awine kanjalo uSathane ashithe uSathane nje kuleyo demon uzozwana nesingane agcina umuntu eselahla umntwana nje ngaleyo ndlela. Alright, siba corporate sibakhula phela komfana mkhulu sango sindluleke lapho silaphela line 2 sport kubani ke futhi omunye ke simtholayo. Semsazweni sabani? Ukunjani? Siyaphila baba konjani? Sedan house ukhuluma na Flathela Zimbheke. Flathela Zimbheke. Nanti udaba baba. Hayi futhi mina ngizokutshela kona umhlaba uyabhubha futhi ubhubha kabi ubhubha ngabanye abantu besifazane. Futhi nomthetho wase-South Africa ubavuna. Yeah. Ngoba uyabona ekuthenini kushaye kumthetho ukuthi abanye khona abantu abavume ngizothina esingasho sithi usuke ephoqeleke ukuthi ngayenza i-abortion. Kodwa ngithi mina umhlaba uthema ubhubha wasungena nasembusweni osiphethe ngoba yabona ukubulala nje mfethu kuleli ingane encane kuleli umuntu omdala ukubulala into eyodwa ukubulala nje kwaphela. Manje okay qhubeka bhuti nxoso ungena emlonyeni. Abantu besifazane manje sebenesibindi yazi mfethu ubulala yedwa. Asithwale yedwa isidumbu eyosigciba yedwa eqede futhi engabonakala nakancane nje ukuthi walophunja kwenza into efana nalo. Hayi uyasazi. Okay mhlambe asibuye la ekutheni yini lena esuke isimenza ukuthi usubekezela kangaka usumtholile lo mntwana lo bese uyomlahla ukwazile ukumbekezelela sisekhona esiswini wahlala wagula wahamba kodokotela thatha ama treatment kodwa egcineni usumtholile uNkulunkulu sekunikezile umthathelani uyomlahla. Yabona usekhona ngithi abantu besifazane manje bayithanda into ezimnandi kodwa abayithandi imphumela yazo. Yeah. Uyakuthanda umuntu wesifazane ekuthene ejabulise nomuntu wesilisa kodwa mase abayifuni ingane. Akayifuni ingane usuke ithwele nje bekezele ethi ngiyokhipha nini lo dode sewukhiphile usejahele phambili usethatha lento uyayilahla yakhohlwa ngelinye ilanga emshadweni wakhe uyomvukela lento. Uyenzelani into ungayivikelile ekubeni uwazi kahle umphumela wakhona ukuthi uyini? Sikuvumelelana lokho ukuthi iqala kwenzeke lapho ngoba phela inkinga iqala lapho umuntu umdala uyazi mangabe wenza into ungayivikelile yini umphumela wakhona? Wayike wenze into
umdala kangaka ufuna uqatshangelwa? Ubudedengu nesibindi sikaSathana abanaso futhi ngiyabona. Right, sibanga khona mfowethu. Alright. Yeah, ecabanga into lefana lezi kumele sijule singene deep. Salethe sokwazi ke egcineni kungabi khona izinto sithinde into fana ukuthi uthinta isilonda uthi mangabona uqoqo ngaphezulu besicathi siphoyela into ngaphansi sikapholi. Sawubona. Sakazi. Baba. Ake ngiphinde ngene futhi la kulodaba lakho. Yes, but Umuntu akalikholwa iBhayibheli namhlanje noma kulesikhathi esiphila kuso ngeke aphinde alikholwe. yes. iBhayibheli lami engilifundayo lithi kuyawufika isikhathi sesikhonyana. Lithi umbuso uyovukelana. Uyabona mangithi ngiyalalela mawoloke uqalile ukukhuluma ukhuluma ngeindaba ezibuhlungu kakhulu. Yes. Abantu sebabanga imisebenzi. Nangu umama lana uthwala ingane inyanga ezishagalolunye wayithatha wayifaka ehlathini. Kufike muphi nje umqondo kuye mayithatha uswane lishiya ehlathini. Angazi kodwa nje engakusho mina manje ukuthi alibona izwe manje liyabhuka. Yes. Futhi alisabhubhi ngamanzi njengoba uNkulunkulu walibhubhisa ngozamqondo. Manje selibhujiswa yithi uqobo. Okay. Manje ngizwa ngiyathuka kakhulu mangabe kuyithi esimosha lelizwe. uNkulunkulu alithanda kangaka wanikela ngendodana yakhe ngeyokuqala ngeyokugcina. Okay. Kunezinto ezenzakalayo manje mfethu. Ekugcineni phinde futhi ke siblame uNkulunkulu sithi uNkulunkulu awuzwele ngane. Sibe sihluleka thina ukulawula abantu esiphila nabo emhlabeni. Ngoma uthi yabheka ezinye zezinto ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu sekulaka mhlawumbe noma indlela atshengisa ngakhona izinto akayithanda ezenzakalayo. Uma ubheka ngapha nangapha ziningi izinto ezenzakayo, abantu abadala abalala nezingane, abantu abadala sekuyibona abenza abavumela abantwana ukuthi bengene ezintweni lezi ezirong ngoba ngicabanga ukuthi mina umntwana singehluleka siwumphakathi sibambisene ukuthi silawule izingane. Angicabanga ukuthi ngasehlula lokho ukuthi mhlawumbe singaveka ukuthi amalungelo iwona abanikeza abantwana. Singumphakathi singakwathi ke silwe sifight for ukuthi izingane zethu zingene noma iphile indlela eright. Uzwile uthini nguzwa kahle umsakazi. Bathi manje bafuna ukuqeqesha abotishela babenze ukuthi bakhona ukuthi bathethise izingane esikolweni. Uyabona nalapho uthi kuyabheda ila malungelo futhi ayona. Mawungathi uyabuka mawukhuluma ngabantu abadala abona izinto manje. uSathane kwakuyinkosi noma kwakuyisithenjwa esikhulu sikaNkulunkulu. Yes. Kodwa ngenxa yomona wakhona ukuqamba amanga ebona uNkulunkulu enza into enhle enzinyosi. Wathi nangayikhanda wasikhandela impukane. Engakusho ke manje ukuthi uyabona ngoba lidukiswa abantu abadala manje lelizwe. Balala nezingane ezincane benza konke labakuthandayo. Yes. uSathane akafuni abantu ababonayo ukuthi bazathola bathole ngendlela eright. Manje uSathane angithi sinamakholwa. Ngoba sinamakholwa lithi iBhayibheli engilifundayo uSathane ufuna abakholwayo. Manje uSathane uyishintshile lento akasafuna abakholwayo. So ufuna thina abantu abadala manje ulwa nathi. Yes. Yabona nje mangathi ngumuntu wesimame ngithola umntwana ngimthathe ngimfake emhosheni. Ngicabanga yinto engiyicabangayo. Yeah. Yinto engiyicabangayo. Manje ngiyamvumela futhi nabalaleli asebake bangena bakhuluma ngokuthi la malungelo ayasibulala futhi kwathina esibadala njengobusho lezo silibhubhisa thina ngezethu izandla. Igama lenkosi malibusise kuleyo ndawo. Amen baba. Ngikhuluma nobani mina? Kambize Joko baba eSawule Mthini. Sibakho bhuti wamphile baba. Athathe ukugcina ke sivale. Siyavala sawubona ngokugcina. Hello. Kunjani? Ngizaphi? Nkosami khuluma nobani mina? Nompumelelo Vilakazi. Yes, dadewethu. Yazi ngizizwa ngivela i-high blood ukuthi ngikhuluma hayi. Yes. Okokuqala. Yeah. Ngithanda ngibumnandi. Ake ngithiwe ngirejiwe. Ngasaba ukuphumela obala ukuthi ngirejiwe. Ukuthi lizongihleka. Yes. Angithi morejiwe uyahamba uyoclean wenziwe zonke lezi zinto uhamba umbophisa umuntu uphumela obala ukuthi ngirejiwe. Nangu umuntu yakhula besini. Ngizomenze njani mase ngitholile? Dadewethu. Hayi angarejwa. Yeah. Ngithandane nawe Mkhonza. Ngahlala kubudlelwane ongihlukumeza Mkhonza, ungithithela wenza yonke into. Ngabekezela. Yes.
sathandana wena ungayifaki ivikele ungayifuni lezazi into nalokho uyifune lengane okay nayi seyikhona mayisikhona 9 months vele ngihleli nawe ubizi usenza lokungihlukumeza angiyikhiphi mase kufike sidineni ungishaya lengane ngikhulele ngizokwenza njani mangabe sesihlukana nalengane esengiyitholile vele sengiyoyithola angizokuyithola ngiyoyilahla noma ngenze njani mana ke dadewethu mhlambe ukuxabana kwami nawe ikona yini okuzokwenza ukuthi ke wena usungaziyolahla ingane kukabili kungenzeka mangabe uphenye kulamathando nje abantu besifazane babancane abantu besifazane abathi bafuna ingane emthandwana uba umuntu wesilisa ofuna ingane okay la asibuye mhlambe lo daba lo ukuthi ke uvuma kanjani ukuthi singayivikeli ekubeni wena wazi kahle ukuthi vele umphumelo ongayivikeli yini ngoba phela vele obvious mangabe singayivikeli zikhona izinto engenzeka either uyakhulelwa noma uthola izifo ezithile ngikhonza ngithi ngithandana nawe ngiyahlela uyangazi yes kumbe ngithi asifake ijazi uzokhuluma wena kuqala uthi hayibo akutholakala umntwana phela manje la emathandweni ukhale wena mkhonza uyangihlupha futhi wena mkhonza ungiloboli uyabona ukuthi nguphethe zonke lezi zinto ngiyakuzwa mase mina sengithole lo mntwana 9 months vele ngizamkhulelwa vele mkhonza ngimphathi wena ungihlukumeza wenza zonke lezi zinto ubabona uBethina lekwenza zonke lezi zinto imali mhlawumbe ingabuyi lakhaya idliwa koBethina ngibekezele mkhonza uzokwenzakalani mase sihlukana vele sengiyothola lo mntwana noma ngimthola hey ngiyakuzwa mina ngimbuze eqhamuka wadadewethu nani bobhuti izibhani ngaphambili kuze nizothi abantu besifazane abasovula yabona nje insizwa yakhe uyiqhenya uthi intombazana ngikhulumisa angeke kwenzeke lokho angeke kukancane uthola intombazana kuthiwa ibambe umfana yamgagadlela kodwa manje abafana bangakho ababambayo uma nje bayajeza idoxin bangakho kuthiwa bayibambile ingafake isibhebhe yazi indaba iyangifudumeze bafethu angifuni kangikhuluma ngoba nazi kahleni kuthiwa abantu bazofaka isibhebhe ade challenge umfana cha ugogo ba-challenge mfana iswana challenge mfana yebo thina siyabekwa lelo sifutho ukuthi si-challenge amadoda sigqoke isibhebhe usifakelani wena isibhebhe usheqo ufakelani lutho mkhonza ungibambe ngingafakanga isibhebhe ungibambe usucabangeni wena muntu wesilisa hayi yahleni mbu dadewethu sesihle kakhulu uyayikhulumisa intombazane incengo kanti kwakushoniphi lokho ngiyakuzwa kanani-ke sebeyathengwa kabanamuhla kodwa kuthiwe khona i-rape i-over sekuthengwa kunjalo ukhipha imali yakho ungakhulumi kodwa sekukhona i-rape phezulu asekubambe dadewethu hayi i-high blood ingiphathile mfethu sorry mntana sekhane ngiyabonga alright sibokhona dadewethu nompumelelo yane ya alright sindlela ke lapho sivele silivale lo daba lolu yabona ingcingo ziyangena abantu bafuna ukuphawula but ke isikhathi sami sigijima njengamanje siphela phela ke kusemzuzu ethi ke ayiba amashumi amabili siya lapha ke Kelly Khumalo ethi umakhelwane wami angizange ngizokwenana cha noma ngibona ngiphethe plastic ngizokuvakashela nje mntaka baba ungayilahli ingane amathusi uyitholile bakhona abangakwazi ukukhulisela yona ucela usizo uye lapha ke kwezempilo bazokunceda kwa affairs kwa nakuzana ama social worker bazokunceda bazokuthathela umntana wakho